Emakhosini mkhulu, njengoba ngingayenza isithembiso ukuthi ngizawuyenza ividiyo yakhona, obengichaza mayelana ney'ngelosi bezilokhu zishintsha-tshintshana phezu kwempilo yami. Kwamoya ifana nesikolo, uyaphasa uya kwelinye izinga, kodwa ayithi khohlwa i-grade ophuma kuyo noma i-standard ophuma kuso, ngoba naso sinokukusebenzela maybe after 2 years ukuthi hawu lento kanti isesekhona, because of ubu-honest bakho uyakhona ukuthi uwele kwelinye ibanga, kwesinye i-stage noma i-standard noma enye i-grade. Now ekuyiyona ingelosi ebusisayo, ingelosi ye-nature. Thina esisebenza nge-nature, ingakho sesatshelwa bayibizani i-secret, angiyifuni ngesilungu, imfihlakalo, yes, imfihlakalo ye-nature ukuthi uyi-respect-a kanjani. Njengoba ubona abantu bathwala, it's because of bawona i-nature ayisabavumi, ba-ignore njengoba ngishilo ukuthi esokucala esokukulekelela up until u-understand ukuthi iy'nkinga zakho njengoba zinje zichamuka from your foundation. Lungisa i-foundation yakho. Lapho sikhuluma ngey'ngelosi, nazo ingelosi ye-nature from kuMdali ezokulekelela, iyona le ekuprotect-ayo, ekuvikelayo. Kuze kule yemali eyibusiso, kungani ngithi iyisigora? Because inomthetho wayo. Uma bathini ukuvusela, uma uzokhuluma ngengelosi yezulu noma sithi ingonyama yezulu, siyaye sithi siyabonga ngokulokhu sikhumbuza ukuthi singazenzeli kulo mhlaba wakho, singazenzeli. Lokho kusho ukuthini? Ukuthi I understand ukuthi siphethwe kulo mhlaba, akusiyithi esizenzelayo. Ngaloko abantu sebazenzele kwaba ney'thwalo, kwaba nezinto, abo-magic abaningi. So uma siyokhuluma ngengelosi ebusisayo asiyitholi from kubogogo nabomkhulu bethu nabokhokho, siyithola from ku-nature. You do good to nature, you receive good. So uzothola abantu mabamanipulate i-system, bamanipulate i-system, especially ngapha kwamoya, baze bayothwala, baze bayothola ama-magic ukuthi bathole iy'mali. It's because of abantu abakhoni ukuhlonipha i-nature. Ze uyibheke iyakupha nayo i-chance yokuthi zilungise, ngoba iyakhona ukuthi uzolala udlile, yize nanoma ngabe awuyiphethanga imali, kodwa uzolala udlile. Kuzoba khona ozokudlisa, kodwa sisakuphi i-chance yokuthi hlonipha i-nature. Le nto esihlezi siyikhuza, abantu abaningi especially abalaphi bendabuko baphuphile namhlanje. Yes, baye baba nabo ama-clients, bagcine sekuphelele emoyeni. Le nto yokuthi ningcolisa i-nature, kuhlaba iy'nkukhu emfuleni omncane onawo umnikazi wawo, nawo owey'busiso, ngoba imfula emincane iyona le eletha iy'busiso kakhulu. Futhi i-nature enkulu kabi, kube khona la amanzi amakhulu la manje sesikhuluma ngabantu abaney'phiwo. Futhi ithi ngingayi lapho ngoba sengivula enye into ezobuye iniconfuse, njengoba nginiconfuse-ile kule yakucala, ukuthi angizokhuluma ngey'thunywa ney'ngelosi mina ezabanye abantu, ngoba ngathi ziningi kakhulu. Mhlawumbe kukhona nalezi ezingakangifikeli, kodwa ngizokhuluma ngabemali. You respect i-nature, you respect umuntu. And uma ufuna ukwazi inhlakanipho yakhona yengelosi yemali ye-nature, Makosini, iy'kole azivule bantu, ngidisturbe abantwana la. Abogogo nabomkhulu nabokhokho
yize vele bakhona bebanemizi kodwa imizi yabo beyiney'nkinga nani nani, nabo bazokulekelela kulaba ababeyiphatha imali abayibabusiseka la kulo mhlaba, cause akunadlozi elahamba lingenamuzi elalisogola and then likuphi iy'busiso. So yingakho ngithi nature ebusisayo. Uma uyihlonipha i-nature izawukuhlonipha nawe ikuyenze kahle. So ogogo nabomkhulu ibona abasilekelelayo. Njengoba ithi ngenze example, sengivule a spiritual portal yokuthi ngihamba amanzi, ngihambe ngenza izinto ezinje nokunje, iyowela kwiy'zukulu ney'zukulwane noma abantwana bomndeni wami ukuthi bayithole le ndlela engiyihambile. So ngizoza kanjalo as idlozi ngibahlukumeze ukuthi baze bayithole le light. So ingabe wena le light le kagogo nomkhulu noma abantu abadala bakini ubabiza amadlozi ukuthi bebahamba ku right path na, noma bebahamba ngokukhanya na? So uma uzothola umuntu ukuthi angasabi ngisho nokulimaza abantu, ukuthakatha abantu nani, naye kukhona lo moya ophilayo wakubo owawungasabi i-nature. So yingakho kuba lula ukuthi ingcono baze bani-recruit-e ukuthi I mean, to be honest, manje for you ukuthi ube umelaphi wangempela, you need to ube nokuganga okuthize okuyenzayo ukuthi ube nemali yona itself. Honest one ebusisayo, ingelosi ebusisayo iza slow. So ba-impatient abantu, bafuna iy'mali ayinto yokudlala. That's why banithola kakhulu uma ukhuluma ngobuthakathi ukuthi ufuna ukulungisa ubuthakathi phezu kwempilo yakho, kula-ke banithola khona. Banithola out of frustration, udermakari. Ingakho kuba lula ukuthi ukhiphe 50,000 to fix your things. So izinto ngaleso sikhathi ukubhenefitha bona laba abalimaza i-nature because of kuyisigulo kona lokho nakubo bona labo. How can uphatha imali kodwa awulali, kunemithetho ekufanele kuhambe ngayo, yebo into enjalo. Though umthetho wale ngelosi ebusisayo ye-nature le engafuni ukuthi udisturbe i-nature yakhe, because right now uma wenza izinto zokuganga, uzoganga ey'ntabeni, uzoganga emanzini, uzogezela abantu ababulala abantu emanzini, kuba kuningi. So delela i-nature izokujikela nayo, ngeke ibusise uzithole, ngeke uyibusise uyithole. So bengifuna ukuchaza lokho mkhulu njengoba uthi iya-confuse. Yekelani ukucela iy'mali kubo gogo nabomkhulu, celani i-guidance kubona. I-guidance bona bazokulidela to the gods of nature, the gods, and because we've got gods and gods, njengoba ngibabalile ukuthi ziza ngey'gaba ziningi. So specifically ngisazochubeka ngo-part 2 ekhuluma ngayo, kodwa le ithi ngoba mkhulu ngiyabona ukuthi uyangilandela esikhathini esiningi, ngathi ithi ngibeke kuwena. Le ngelosi ebusisayo kakhulukazi iyayithanda ukuthi iyakulinga uma uphethe 200 rand, yenza sure ukuthi 10 rand khona umuntu wangaphandle wasestradeni ozomupha yona uyidle naye. Ingelosi yeyibusiso ayikho greedy. Ukhipha 100 rand manje ntambamisa uboya. It works like that. Ayihlukile nesithwalo kodwa yona isebenza honestly, and imali awubi greedy kuyo. Wena vuma as long as ingakakufikisi ezingeni lokuthi uzoba rich, then kusesekuningi kufanele ukufunde. Ayimane iphane ngoba unezitha is around you too much to have money. So mayizokubusisa manje uyobulalelwa yona. So wazi imithetho yakhona ukuthi fundani ukuthi uma imali ingakakufiki then usesekuningi kufanele ukuyenze, usesekuningi kufanele ukubhekisise your surrounding nako konke, ngoba uma une-bad energy around you ayifiki. Ngisasho namanje when it comes to ukuthi ungakabi rich njengamanje,
wazi ukuthi useseku-assignment ethize. Yebo.